Mayibongwe INkosi UJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngomyalezo egameni lika Jesu. Izwi likaNkulunkulu ke bazalwane, uyalilinda uNkulunkulu ukuba lize lifeze umsebenzi lokho asikakhulumile. Uyafuna uNkulunkulu ukuthi kufezeke egameni lika Jesu Kristu. Alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi, ngoba izwi likaNkulunkulu libukhali kunezinkemba ezisika nhlangothi zombili. Izwi likaNkulunkulu uthi uJeremiya liyafana nesando esiphahlaza amadwala, aphinde athi linjengomlilo ovalelwe emathanjeni. Izwi likaNkulunkulu bazalwane linamandla. Uma ngabe selimhlabile umuntu izwi likaNkulunkulu akakutholi ukuphumula until aze avume ukuthi uyamamukela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Uma uhamba nezwi likaNkulunkulu likuhlabile, ungafuni ukuphenduka, uzame ukuziduduza uthi hayi lisho usibani bani, ulikhombe komunye umuntu, usuke usadlala mntaka baba, usuke usadlala ngampela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngongabambezeli nje bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Akekho yini namhlanje okhona la egroupini othi INkosi uJesu luze lufike losuku ekade ngangilindele. Namhlanje ngifisa ukumamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Yebo, sengizwile ubufakazi befakaza abantwana bakaNkulunkulu, kwathunyelwa izinto, ngabona abantu beshisa izinto zikaSathane, ngabona ubufakazi omangalisayo. Kodwa INkosi uJesu mina angazani nayo. Empeleni makungathiwa icilongo liyakhala manje, mina ngingasala ngenxa ukuthi angazani neNkosi uJesu. Mhlawumbe kungenzeka futhi wahamba naye uJesu, wahamba endleleni ngenxa yobude bendlela uSathane wakukhohlisa, ngoba uSathane ungumkhohlisi futhi unguyise wamanga, akakwazi ukuqamba, akakwazi ukukhuluma iqiniso, kodwa mayikhuluma amanga. Mhlawumbe wabuyela esonweni, wadla izono, wawa ekholweni, wamshiya uNkulunkulu, wamhlubuka uNkulunkulu. Mntaka baba, namhlanje lisekhona ithuba. Namhlanje ithuba lakho lelo kubuyisana noJesu, ngoba usulizwile izwi likaNkulunkulu. Ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho, ungayiqinisi inhliziyo yakho, kepha phenduka uphendukele kuJesu usindiswe, ngoba wena ungalinda ikusasa kanti ikusasa awulazi likuphatheleni. Phenduka mntaka baba, usezwa. Phenduka, lisekhona ithuba lokuphenduka. Thatha uJesu mntaka baba, thatha uJesu okuyena ongummeli womuntu ngalena kwethuna. Ngaphandle kaJesu awunayo ummeli. uJesu yena oyokumela nangalena kwethuna, akumele ame nawe, angene nawe ekhaya ezulwini. Ngaphandle kaJesu akekho noyedwa umuntu ongena ezulwini bazalwane. Wonke umuntu ungena ngoJesu ezulwini. uJesu Kristu wawenza umsebenzi, wafa, wafela izono zethu. Nokwethu ukuthi simkholwe enhlizweni yethu, sivume ngemlomo yethu bazalwane. Haleluya, sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube ukusindiswa kwethu lokho. Taka baba, nanti ithuba, ungadlali ngethuba elimnandi kangaka. Awu Nkosi yami, kwakuthiwa ematendeni yangena inhlanhla ekhaya. Mangabe wamukela uJesu, kuthi angithi namhlanje mangabe umamukela uJesu, ingenile inhlanhla ekhaya lakho.
isingenile inhlanhla mhlawumbe kade wafika kule group lena mhlawumbe sasuka nayo ku Facebook mhlawumbe sasuka nayo ku YouTube mhlawumbe wasuka amanye ama group weza kule group uhlezi nje uyabukela intshumayelo uyabukela ubufakazi uyabukela izambulo uyabukela abantu labaNkulunkulu bekhala bephenduka beshisa izinto beyihlambulula mhlawumbe nabo lokhu ufisa Nkosi yami ngiyalifisa ithuba lokuthi ngamukela uJesu namhlanje ithuba lakho mntaka baba namhlanje ithuba lakho namhlanje ngoba salidedela ithuba lakho lelo kwamukela uJesu namhlanje Nkosi yami nali ithuba nanti ithuba wangena uJesu ekhaya lakho thatha uJesu namhlanje thatha uJesu namhlanje thatha uJesu namhlanje kube idate yakho kuzalwa kabusha leya namhlanje uma ngabe khona othi inkosi uJesu ngiyadinga ngicela phuthume ku inbox wami akhulume nami ngalena ku inbox sizokhuleka naye egameni lika Jesu Nkosi yami sizokhuleka naye ezulwini khona lento eyenziwe mangabe kukhona umuntu ozinikela kuJesu ngenxa yesono esodwa siphendukayo emhlabeni ezulwini kuyahalaliswa ezulwini kuyajatshulwa izingelosi ziyajabula ezulwini makuphenduka umuntu oyedwa emhlabeni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuyadunyiswa ezulwini kuyajatshulwa kakhulu egameni lika Jesu mntaka baba nanti ithuba thatha uJesu saphila emhlabeni thatha uJesu abanye badlulile emhlabeni bayafisa ukubuya bazongamukela uJesu kepha lisekho ithuba lokubuya nangu uJesu usakulindile uvulile izandla zakhe woza kuJesu uJesu uyakubiza ukulindile ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen